Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Inyanga uKing Bhaka laphana wey'ngane zakwethu ishaya phansi-ke laphana ithi umuntu oke wabuyisa i-corona laphana naye kuzomele afe laphana wey'ngane zakwethu. Ngale kokhuluma kakhulu sizobethela i-clip uzwe ukuthi bethini uKing Bhaka. Corona bandla siyacela ngoba ingqondo yayo siyimbambe yonke, siyacela i-corona ukuthi please bandla ayivinjwe ingabe sabahlukumeza abantu indaba ze-corona. Yasabahlukumeza abantu. Asikanjwe ngenye indlela ukuya kwi-new world order. Angahanjwa ngale ye-corona iyadwa. Angacekelwa phansi. Iyadwa. Siyacela nje. Manje into esizoyenza umuntu la ozothi upropose ukuthi i-corona ayibuye ihlukumeza abantu, thina sopropose ukuthi leyo muntu loyo ke akafe noma aphume esikhundleni noma kwenzekeni. Siyosebenza leyo nto thina ngendlela yepower yethu. Sopropose leyo nto ke thina and kuyokwenzeka futhi. Kuyokwenzeka futhi. Phela mina uKing Bhaka ngikhosi emhlabeni ngidodana emazulwini, ayikho imfihlakalo engingayazi. Ayikho. Yabo, ngeke phela sibone abantu befa ngamabomu wabese bedinayo izinto ezobasiza. Ayikho nje into engathiwa kuvala ulwandle ngoba kune-corona. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto leyo. Lapho nje makuthunga ulwandle okwazi ukuthi uyabulawa. Uyabulawa-ke lapho uthunga ulwandle. Thunga edamini uyabulawa. Ongenani ngathi ungayi kamngani wakho. Kamngani wakho ungangayi. Usho kanjalo uKing Bhaka laphana wey'ngane zakwethu. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini owakuphawu. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini owakho ukuphawula.